Msukudu. Sekusile-ke bafowethu, sekusile. Ngisahamba-ke manje ngibheke emsebenzini. Ntambama ngizobuya ishe inkokhokho, ngizoba sesigodlweni. Kodwa kuzoba isikhashana ngoba uLwesihlanu. Ngathi ngizosiza abantu abambalwa nje bese ngilungiselela ukungena kwesabatha. Ngoba phela ngiyaligcina isabatha. Bafowethu, ake ngibuyele kulento lena nje kancane. Ukungasetshenzelwa umuthi. Uyawuzwe kanjani ukuthi umuthi awukusebenzeli? Lento ke ike yaxaka omunye usisi obengifonelile wathi yena umuthi awumsebenzeli. Ngase ngimtshela nje into eyodwa ngathi ngeke vele umuthi ukusebenzele. Uma wena ulanda umuthi kumele lapho endabuko usebenzise kabili bese uyawubeka lapha na lezi ingqumbi zemithi lezi osuku nazo lapha nje izokusebenzela kanjani ngoba avela uyisebenzisa. Wathi ngathi uyazi ngivele nje ngiphele ngathi uyakusebenzela umuthi. Awufike la kumina ngikufake ebhodweni ngikufake incabo uhambe ngizozwa ngawo ukuthi umuthi wami usebenzile ebese ungisebenzisela lo muthi ke 7 days. Ungawusebenzisanga 7 days ungitshela ukuthi hayi awukusebenzelanga futhi ungawusebenzisanga ngendlela engitshele ngayo for 7 days ngizozwa ngawo ukuthi hayi umuthi ke awukusebenzeli. Kodwa uma ngabe uzowusebenzisa umuthi ngendlela engizobe ngikuyalele ngawo lo 7 days engeke ngikhulume ngawo uzokusebenzela umuthi. Angisho ukuthi impela kusuke kunabantu okuthiwa nje yena usebenzisa amanzi nje. Amanzi ewodwa yana lokho kungakusiza. Kodwa umuthi nawo amanzi izona izinto okufanele uzethe uma nje uke waphuma waya kumuntu wakunikeza into. Yethemba ungayisebenzisa into 2 days usuyeke bese lokhu uzogcina untantana ezinyanga, untantana abathandazi, umthandazo omzwawe yami ugijima yakuyena umoshe nje imali yakho uhamba indawo eziningi abantu abaningi ufuna ukuthi usizakale kanti wena awuyisebenzisi into osukuyitholile osukuyiphumelele ekhaya. Uyalelwe ithongo lakho ukuthi awuye kusibanibani khona sisizakale, awuye kusibanibani khona sokhanyiseleka, awuye kusibanibani lapha esikhona sebumnyameni. Ngoba mina into engiyeke ngisho indlela engisebenza ngayo ukuphuma kwakho uze kumina esigodlweni into engizobe ngikwenzele yona izokusebenzela ngobani na? Ngoba mina ngiyakhanyisa, ngiyaqondanisa, ngiqondanisa izinto lezi ezisuke zingakhanyi. Kumele kukhanye liyahlozi elisebumnyameni, kumele libe sekukhanyeni. Kugezeke liyahlozi elingagezekile elingcolile aligezeke ebese kuba ikhaneke ke likulethela ini inhlahla. Ngoba inhlahla phela nawo umuthi nje basuke sewusebenzisa nje suke sincenge ihlozi lakho ukuthi umuthi ke awusebenze kuwe. Manje musu ukuthi umuthi awusebenzi awukusebenzeli kodwa untantana abalaphi bendabuko bonke ozwa ngabo uzwa ngalo uyagijima usuyakuyena ufika uthatha into yakhe usuka lapho usebenzisa 2 days liyaduma izulu usuyanqena ngakusasa liyaduma izulu awusawusebenzisa umuthi ngoba nakho ubona ukuthi uzoshawa izulu nani ngoba mhlawumbe uyaqhuma mhlawumbe ufuna ukugeza awusagezi kusasa kalisaduma usuyayeka futhi kanjalo. Hayi bafowethu cha, asibekezelelane. Umuthi uyawuncenga ukhulumise usho ukuthi ngicela ungenzele lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Umuthi ke lo ngelinye ilanga ngizoyichaza kabanzi le yamanzi nomuthi ukuthi kungani sesithi uma ngabe mhlawumbe umuntu ezokunikeza umuthi ekunikeza amanzi bese sithi ekseni ungawasebenzisa amanzi kodwa ntambama sebenzisa umuthi ungafaka umuthi ungathi umungqoma ufaka umuthi ufaka ichibi ndawonye. Okunye uzokusebenzisa mhlawumbe ekseni okunye ukusebenzisa ntambama ngakusasa futhi okunye ekseni ntambama ukuhlukanisa. Kungani sesifuna ukuthi sisenze
into ekanjalo nakhona lapha ekhaya siyakwenza kodwa sigxile kakhulu empandeni, sigxile kakhulu esimeni sempande. Impande ke ihambisana namafutha ezilwane namathamba khona ezilwane nezikhumba zezilwane ezithile bese kwamaxolo nempande namaqabunga yasetshenziswa ke lokho. Sekusileke bafowethu bese ngidlula la bafowethu nonke nine ninqobe okhethweni awusiyanihalalisela bafowethu akumayelana nemali kumayelana nokusiza umphakathi ohluphekileyo siyanihalalisela bafowethu abanganqobanga ke hayi kuyobuye kubalungele nabo ngelinye ilanga. Siyabonga ke bogogo nomkhulu nibe nosuku oluhle. uNkulunkulu uShembe unyazi lwezulu lunisingathe luniphe izibusiso. Ngiyabonga.